Umbuso wamaciko uzoqala ekseni ngengoma kaShameni. Kusukela ngo-10 ekseni kuze kushaya u4 ntambama kuzobe ibulalana ngoShameni nje. Sithi amagoso angaphandle, amagoso aseqinile aseqatha siwaqhatha nama-university. Sifuna ukubona ukuthi ubani inkunzi lapho. Nakulonyaka izokube zikhala bukhoma iginci. Lokhu kuzoveza amakhono ayingqayizivele KwaZulu-Natal. Abahleli sebemi ngomumo itheku lapho lo mcimbi ubakhona selimi ngomumo ngoba ishashalazi leli laphayana e-workshop eThekwini likulindele ukuthi iy'nkulungwane ngey'nkulungwane zababukeli nabathandi bomculo kakhulukazi wesiZulu kaMaskandi bawutheleke ngobuningi babo ukuzobukela lo mculo. Umculo wamaskandi impande zawo zisesifundazweni KwaZulu-Natal. Lo mcimbi ukufanele ukuqhakambisa amagugu esifundazwe nezwe lonkana. KwaZulu ke siyacula, siyaziwa ngokucula. Cishe sihamba phambili kwi-South Africa yonke ngokucula ngoba KwaZulu sineme siyacula. Siyakhala siyacula, izimo zibucayi siyacula, sicindezelwe siyacula, sicosha inkululeko siyacula. Manje KwaZulu umculo into yakhona iyona ndlela abantu bakwaZulu ababonakalisa ngayo imizwa yabo. Kusenjalo umnyango wezobuciko amasiko nezemidlalo uthi usumi ngomumo ukwemukela ke ivakashi emkhosini weLembe ozobanjelwa eStenga enyakatho yesifundazwe kusasa. Ngoba siyazi ukuthi ukusunguleka kwe-Heritage Day eSouth Africa kube u-24 kuMandulo kusuka la KwaZulu. Ngakho-ke ngoLwesibili ngomhla ka-24 isilo sizobe silaphaya eStenga kwaDukuza lapho sizobe sikhuluma khona nesizwe, siphelezelwa amakhosi, siphelezelwa uhulumeni wesifundazwe, siphelezelwa uZulu wonke. Usuku lomkhosi weLembe lwaguqulwa emva kokutholakala kwentando yabantu ngo-1994 lwaba usuku lwamagugu ukubungaza amagugu awo wonke umuntu waseNingizimu Afrika kungabhekiwe ibala nobuhlanga bakhe.